Siyabingelela mbukelo khona ekhaya ukhuluma ngomthandazi uDlamini be-30 Mpumalanga. Ngifuna sibheke indaba yesithunywa noma ke indaba yobizo. Ubizo ukuthi lusebenza kanjani or kimi lasebenza kanjani, because umuntu ukuthi ube kudaba afika beke ngeyakhe indlela. Uyabona masikhuluma noma nawukhuluma khona bazothatha, khona abanye bazobathatha, khona bazogceka, khona bazolalela. So ubizo lento is like njengomuntu wesimame uma aphethwe ngumhelo. Aphethwe ngumhelo umuntu wesimame akabambeke. Hayi ukuthi usuka hlanya, usuke enza into aswayizwa ngaphakathi. Uma unesithunywa ingathi ngabe ushaya amahlombe, ngabe uyakhuleka noma mhlawumbe ngabe uyabhonga, uyamemeza kakhulu. Mhlawumbe singasho ukuthi okay idlozi lelo. Lento isuke iziwa nguwe wena muntu onalolo bizo noma osuke ungenwa leso sithunywa. Njengamanje nje ngumuntu okhulekayo, umuntu othanda zakho. Kuye kufithi ngabe ngifaka ijazi green, mhlawumbe ngifaka leli bovu. Kufithi ngabe ngishisa impepho, ngabe ngikhanyisa ikhandlela. Ayisho angiphile ekhanda ulisenzo into engayenza yini ulobizo mbukelo khona ekhaya. Kunabantu abaningi abakhona lapha emakhaya ababulela la video. Ngicela kubatshela ukuthi uma uNkulunkulu asakubizile wenza umsebenzi noma ungaya kuphi, ayikho into yakho yawulunga ihamba ngendlela efanele. Isithunywa asifuni ukubona uhappy ku relationship noma emsebenzini noma nje empilweni yakho. Uma ungathiwa awasihlambululi abanye abantu zabo zingahlangana, kusho ukuthi isuke kwisithunywa. Mhlawumbe kusuke kungamadlozi, abanye basuke bangahlawulwanga, abanye bazange baze bathemba, abanye basuke bathakathiwe if into zabo zingahambi kahle mbukelo khona ekhaya. Njengomthandazi Dlamini onebandla ngizotholakala lapha eNgwane Park eSwazini mbukelo khona ekhaya. Amandla enginawo ngapha uNkulunkulu ukuthi ngisize abantu bakhanyisele ey'ntweni zabo ezivalekile. Indlela engangena ngayo la nendlela engikhuliseke ngayo mina ekhaya kithi, indlela kwenze ngayo empilweni yami angiyikhohlwa, futhi ngiyabona ukuthi lethwa namhlanje ngisiza abantu ngibabonisa, ngibakhulekisa. Kuningi engidlule kuko okungiphethe kabi emoyeni nobuhlungu engidlule kuna, but ngeke ngikwazi ukubulinganisa nobuhlungu bomunye umuntu ngoba ubuhlungu obukhona emhlabeni abufanani. Ngeke usho ukuthi ningihlupheke kakhulu, ngiswele kakhulu, anginalo ngisho. Kukhona oze ngisho mbamba lo kwamampela. Yabona, so uma uthatha ukuba inkinga yomunye umuntu icitha yakhe inkinga, futhi lelo seyinzima kwendlule lena eyakho mbukelo khona ekhaya. Kukhona impusise bokuba khona ekhaya anikhanyisele. Wazi ukuthi uma ula kulamandla othandaza kunama challenge odibana nawo, abantu bakubukela phansi, abanye bakuthemba, abanye bathi umncane. Yabona, kuningi abakusho abantu. So bathi abazi there are many ways for killing a cat. uNkulunkulu enkonzweni usunabantu bakhe, nasathana nami nabantu bami la mbukelo khona ekhaya. Kusho uNkulunkulu bani? uSathane. So nawe ke idemon liyakwenza ukuthi uphele ngamandla. Bathi abantu wena wazi lutho, vela uDivansi vele awaduthu wamampela. Uma nolobizo uyokuma njalo noma kunzima noma kwehlela noma kwenyukela, but kumele ukwazi ngeke baze bakuzonde bonke abantu. Nkosi kubusisa.